Osibhalelile lapha kwi-comment futhi, njengoba bengishilo ukuthi uma ubuza kwi-comment sizokwenzela ividiyo, sibuye nempendulo yakho. Obhalile uthi, ngicela ukubuza, nginokuphupha kunomuntu ongidonuselayo, ngabe-ke lokho khona kusuke kubika ukuthini? Engingakusho nje ngokuphupha lokudonuselwa, noma ubona bedonuselana okanye kudonuselwa wena, lelo phupho alikho lihle. Lelo phupho lisuke lihambisana-ke nento eyisichitho. Ngingasho ukuthi hlampe ukugadlwa ngey'chitho, kunomuntu okusebenzisele imithi, alikho lihle. Ukudunuselwa siyazi ukuthi vele nje empilweni kuyinto vele esingayithandi, engekho nje inhle. So, uma usuthi wena uyakuphupha, lelo phupho alikho lihle. Engingakusho nje ukuthi sukuma, sukuma, sizokwazi ukuthi thina sikuxhumanise nogogo la, ozokunikeza lowo muthi noma ngithi leso siwasho esizokusiza ekuthenini ukhiphe isichitho, avuleke amaphupho akho, kube amaphupho amahle kungabi amaphupho amabi. Kanti uma unenkinga futhi yokuphupha uyakwazi ukusitshela sikudlulisele kuyena futhi, ozokusiza ekutholele lokhu okumele-ke ukuthole. Futhi okunye-ke noma ngabe isiphi isiwasho, noma umuthi, noma imbiza oyidingayo, uyakwazi ukuthi uxhumane naye ugogo, uzobe-ke esekusiza nangalapho. Siyabonga ukuthi usiphe indlebe, ungakhohlwa ukusilandela u-subscribe-e, usilandele naku-Facebook, ubuze umbuzo kwi-comment, ukuze sizobuya-ke neyakho ividiyo sesizophendula owakho umbuzo. Nisale kahle.